abezana nansi i-comment iqhawe umfo kaManqele igcoka melisha ipost ngempela engikholwa ukuthi ayikho yinhle bafuthu ngendlela ibhale ngayo ikhomba ukuthi ulimele bafuthu kakhulu emoyeni okuyinto futhi ngempela engikholwa ukuthi akekho umuntu esisuke sizomfisela yona ukuthi afile ngalendlela. Nansi ithi saqale sahanjelwa ngusala bemkhuluma kaMjikijelo kweza ngoDubula Mbatha ka-Ali Mgube. Lona-ke usiqiniseko Mvelase ngicabanga ukuthi ubefaka isithombe sikaMvelase-ke lona-ke usiqiniseko Mvelase ngowethu sonke akekho obengamncomi umenze kahle akukho sonke lingenasici uma kukhona abemonile sithi dudu ayibencane right ke ipost leyo ke eyikhona noma i-comment engicabanga ukuthi ibhalwe umfo kaManqele. Cha bafowethu nami ngizojobelela kule nkulumo kaMfo kaManqele nami ngizo-eda kule nkulumo enhle kangaka ebhaliwe ingane zawethu. Mina nje ngishayela ihlombe kakhulu ke le nkulumo kaMfo kaManqele mangiyibhekisisa kahle. Iyasikhalisa ke futhi sonke singabalandeli bomculo kaMaskandi siphinde ngicabanga ukuthi futhi iyawakhalisa onke amaqhawe ngoba uyakuveza umfo kaManqele ukuthi uMvelase ube umuntu woMaskandi bonke futhi ube umuntu obencoma bonke oMaskandi abasuke benze kahle aphinda agxeke futhi kwabenze kabi. Ngicabanga ukuthi akusona ke isikhathi sokuthi silokhu sikopolota ukuthi ubani akamgxeka wamgxeka kangakanani ubani mhlawumbe akaze ngamgxeke akusona isikhathi salokho akubalekile. Cha ngenza kwethu yona lento yesibhamu endimeni kaMaskandi imbi bafowethu ayikho yinhle ngempela akuyona bafowethu into esijabulelayo akuyona futhi into esiyitusayo futhi ngempela masilokhu sithule singakhulumi. Mina nje maningi ama-advert mhla ningakhulumi no ngasikwazi ukungakhuluma futhi mina nje kakhulu ngakhuluma kakhulu after nangalesikhathi kade umfo kaMbatha uDubula elimele after sesihlonipha umndeni wafihla kwadlula ngabuya ngazohlala kuThixo kanti bafowethu asigqugquzeleni uzwano asikuphileni ukuzwana emngcwabeni kaMaskandi asinciphise bafowethu ukuthi senze kabi noma sigcobe izinto zabanye abantu emngcwabeni kaMaskandi abayizamela zona ngoba kusuke lokho bese kwenza ngazi ukuthi mase kwenzekile kwanenkinga ekhona bese iso lonke libheka engathi isenzo singenxa kaMaskandi kanti mhlawumbe zigcwelegcwele nje ezisuke zibona ithuba likhona zavele zalisebenzisa ngoba izibona ukuthi vele ukunukeka kuzonukeka abalandeli bomculo kaMaskandi. Kunabantu engibafakile nje lamanje nizobuka abafowethu labantu abalana ngithanda ngoba bonke bafaka umfaniswano welokhungana we-Blue Nation bafake umfaniswano kaKhuzani umfo kaMpungose zinduna ke lezi bafowethu zikaKhuzani umfo kaMpungose. Kunenduna la engiyifakile uqobela umfo kaMpungose owayeyinduna yasePretoria branch owalimala ngaso isibhamu bafowethu wadlula emhlabeni samngcwaba sakwamukela futhi ukuthi ulimele ngesibhamu. Asisibonanga futhi isidingo sokuthi singabe lokhu uthi umndeni wakhe ukhona sibe lokhu thina ezabalandeli sizama ukucinga ukuthi uqobela umfo kaMpungose ulimele kanjani. Kwaphinde kwayinduna uveza uthando induna yaseSoweto yebranch yaseSoweto eyalimala ngaso isibhamu futhi nayo ngizama njalo ukuveza ngizama ukuveza ukuthi lento yokulimala ngesibhamu endimeni kaMaskandi indala ayikho yinhle bafowethu asiyithandi indala isihlava nje esibhedaka ukuthi abalandeli bakaMaskandi kutholakala belimele ngesibhamu. Esisuke futhi singasho ukuthi ukulimala kwabo ngesibhamu ngempela sinesho ukuthi kusuke kumataniseke nezenzo zikaMaskandi. Kwaphinde induna yami mina ngibona bafowethu emncweni kaMaskandi ngilento engiyiyo nansi mina induna eyangipheka noma yangifica ngivele ngimlandela uKhuzani kodwa nansi induna eyangipheka uMahlaba uThelimusi umfo kaMahlaba induna yaseMatuba branch umfo kaMahlaba oyedabuka phansi eNgoje. Iyona nduna eyangipheka ke bafowethu ningibona ngikwazi kangaka nje ukuhlala egameni leNdlamlenze nansi induna eyangipheka eyalimala kabuhlungu ngesibhamu walimala umfo kaMahlaba ehlele sitting room eqeda ukubuya nje etohweni lakhe ayizenzela lona ehlele nje sitting room kusofa wakhe bamdubula phambi kweingane zakhe zibuka noma moyingane zakhe ngoduso yakhe ngoba eseyilobolile esewaqhibile namasondo mangaphosi bamdubula zibuka phambi kwazo ubuhlungu ngoba bakhona ngumfo kaMahlaba uzoxola umndeni ayenge ngoba mhlambe sithinta amanxeba kodwa ubuhlungu nje baba khona ngumfo kaMahlaba yabona uma besho ababekhona yabona umuntu ezosibona isithunzi ewindini size eminyango
ikhali nokho eminyango athi ngena sibanibani kade ungibambezele vele ngulindile ngoba uyilindele umuntu umngane wakhe wayelingcathi wayelinde nje umuntu ayiphilela naye njengokuthi afike kunokho mina athi ngena mhla ka1 kade ngulindile kanti sengingena umuntu ozomlimaza. Kodwa kukho konke lokho bafowethu ngiyabonga ukuthi akukezwe nazo lezi induna zontathu noma labalandeli bakaKhuzani bobathathu asebeke balimala esimeni noma egameni lesibhamu. Ngibonga ukuhlonipha nje bafowethu ukuthi angaze ngihlangane namaposti kwesinye isikhathi asuke esekhomba iminwe eyikhomba kwabanye abantu ekhomba ukuthi njoba kulimele uveze uthando njoba kulimele nje uqobela kulimele uMahlaba sisola abanye noma angisho ukuthi ukhona osola abanye kodwa nje bafowethu ngizama ukuthi asivulane namehlo ukuthi balandeli bomculo kaMaskandi bafowethu mangabe ngempela lezi idumbe eziphumayo ziphuma ngezenzo zethu esizenza kuMaskandi asikunciphiseni bafowethu ukwenza okungekho right okusuke kungenza ukuthi mase kulimele oyedwa uza kwethu bese ngempela iminwe yethu iba neshow ukuthi sikhomba kuMaskandi. Ukulimala kwabaculi bakaMaskandi bafowethu akusiyona ngempela into entsha. Ngiyabona ke labantu ababale umfoka amanqele uqinisile ngempela babalandela sebangasekho emhlabeni abalimala kodwa nje mina ngumhla ka1 mhlawumbe mangathiwa unginika laba balandeli abathathu ababeka umfoka amanqele uyedwa umlandeli engingacishe ngempela ngiyithatha iblame ngiyibeke kubalandeli bakaMaskandi bonkana usala bekhuluma umfoka Xulu ngoba usala bemkhuluma umlandeli esineshow ngempela ukuthi walimalela izenzo kaMaskandi ngoba walimala enkundleni kaMaskandi walimala enkundleni la kwakune event khona kaMaskandi usala bemkhuluma ke ngingama nje boxini lenkantolo ngikumele ukuthi umlandeli ngempela esingaqinisekisa ukuthi uyena mlandeli esingamfela owalimala ngesandla somuntu olandela uMaskandi if not isandla sama security mhlambe awayegadile ngoba nama security nakwase kuphithiphithi so asazi ukuthi inhlamvu yaphuma kubani kodwa ngoba i-event kwangeyona yama security kwakuyi event kaMaskandi sizothi igazi laMfoka Xulu singalithatha impela ke silibeke ezandleni zabalandeli bakaMaskandi kodwa igazi mhlambe likaMfoka Mbatha igazi likaMfoka Mvelase igazi likaMfoka Mahlaba igazi likaMfoka Mpungose igazi likaMfoka uveze uthando angikholwa ukuthi mina ngempela ngingakwazi ukuthi 100% sure ngithi ngiyalibeka ezandleni zabalandeli ngoba indoda nendoda bafowethu iphila ngeinqumo zayo. Indoda mayesikwazi ukuphuma ekhaya iye egoli noma iye kuphi iyofuna umsebenzi ziningi izinto indoda efika izenze ezisuke mhlawumbe zingaba imbangela ukuthi ingagcinela imali. Ake ngizibone nje njengomhla ka1 ngingaphuma mina ekhaya kwazi ukuthi ngiyoshayela ikhumbi njengoba nje ngingasebenzi kuyimanje ngiphume ngithola umsebenzi egoli ngiyoshayela ikhumbi egoli ngifike egoli ngiyeke mina ukushayela ikhumbi noma ngingaye ukushayela ikhumbi ngiqhubeke ngiyishayela ikhumbi ebese mhlawumbe ngivele ngiqala ibhizinisi mhlawumbe ngixhumane nabantu abangekho right bethi hayi mhla ka1 ukuze mfethu extra cash ngoba vele wena ngeke unayo uhamba ngekhumbi sicela ukuthi vele sikunike nazi idakamizwa uvele usidayisele idakamizwa wena ngishayela ikhumbi ngapha ngidayisa idakamizwa ekhaya bathi ngishayela ikhumbi kiyaba mase kwenzeka ngoba idakamizwa ziyaziwa ihlezi sinembango kuyenzeka mase kuba nombango weyidakamizwa sebeyasuka ababanga noboss wami bangihlaba ngevolovolo iso selithini umhlawani ubulewe emakhumbini kanti umhlawani ayazi imbulala ikhumbi umhlawani ubulawe impi yeyidakamizwa hayi impi yekhumbi kodwa emehlweni abantu vele kuzokwazi ukuthi ubulewe likhumbi ngoba waphuma ekhaya eyoshayela ikhumbi egoli noma eThekwini. Ngane zakwethu egameni likaMaskandi bafowethu ikhali phansi ingane zakwethu asihlonipheni sihloniphe yonke into ukulimala kwalabafowethu konke bafowethu makuthi ngempela kuyemene nento kaMaskandi imbi lento bafowethu isihlavu esibi ayiphele ngane zakwethu ayikho ngempela ayikho yinhle bafowethu.